izithungo zabafowabo zimkhothamele. Uthe eqeda phuphalela waphinda phupha iphupha lesibili waphupha ilanga nenyanga kumkhothamele. Wavuka ekuseni wayoxoxela abafowabo, bafowethu ngiphuphile. Ngiphuphe ithunga zenu zithe maniphethe zimile. Nesami ngisiphethe sathe sami simi isithungo. Ithungo zenza sayikhothamela isithungo sami. Uthi uJuda ubhuti wakho omdala, shuthi mfowethu wena uzoba inkosi. Thina sizokhothamela wena. Okay. Wasuka ekhuluma lento uyamama. Ekhuluma uyakubaba noma uyabashiya. Bayashiya abafana bayizikhokhazi. Ngalomfo. Ungena kubaba noma mama nawe baba phuphile phupha ebusuku. Ngiphuphe ilanga nenyanga kumkhothamela. Uthi baba ilanga mfana wami imina, inyanga umama wakho. Shuthi thina sizokhothamela wena. Ngamanye amazwi uIsraeli ngoba yamthokozisa lento. Ngoba kunesithi tuthapha ayayibeka kuIsraeli. Alekathi eqala ukuchaza lento, ngathi ngiyamuzwa. Athi uyise noma uJakoba athi baba uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi esiswini sami ngizela inkosi. Ngoba ukubheka kwabantu nokubheka kwaNkulunkulu akufani. Ngoba ngibenza abantu emzini kaJese. Wafika umprofeti yena waletha umlayezo ukuthi lungisa Jese endlini yakho kuzoqhubeka inkosi. Lungisa. Akulungisa ukulungisa izulu. Ngoba khona izinto ezilungiswa abantu mase kulungiswa izulu. Kunayindaba eyilungiswa ngabantu, kunayindaba engalungiswa ngabantu, ayilungiswa uNkulunkulu. Ayilungiswa uNkulunkulu. Ayilungiswa uNkulunkulu ayiqede. Hallelujah. Lethi mayifuna umprofeti uyasho kaJesu uthi uzogcoba la inkosi ngicela uphiphele amadodana akho waletha wonke. IBhayibheli bawaletha bonke amadodana. Nakhona kulomuzi ikhona insizwa uDavide naye uma ngabe kulungiswa yena akalungiswa. Hallelujah. Ngoba kuyenza empilweni urejectwe ngabantu futhi uNkulunkulu akareject. Kuyenza abantu bakubukele phansi kanti izulu lona alikubukelanga phansi. Oh my God. Kuyenzeka ifamily ibukele phansi kodwa izulu lona lingakubukeli phansi. Okay. Kuyenzeka mntanini ukukhokhasa indaba yama meeting efamily ngoba wena unayo imali noma ungashinto right. But ngeke bethathe because ngoba wena awunalutho. My God. Kodwa uNkulunkulu yena akabheki njengabantu. uNkulunkulu akabheki njengabantu. Ibhayibheli baphiphala emzini kaJese walanda amadodana ayolungiswa. Bakhunjwa kwalungiswa. Kwathungiswa ingubo. Kwenziwa yonke into. IBhayibheli besa phambi komprofeti. Wahlala umprofeti. Kodwa kunento ngoba uma ngabe umprofeti kaNkulunkulu ufuna ube nento. Ngoba ezocontrol. Ngoba kwingozi uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu ingekho into econtrolayo. Hallelujah. Ngoba uzohamba ukuthanda kwa ngibonge usisa kade esinikeza izwi lokukhuthaza la ngaphambili ukhuluma into eyisecret kakhulu. Wafaka ipeni phakathi eglasini wathi uma ngabe ususindalo esisha ngamanye amazwi wena usuphakathi kuJesu noma yini efunayo ayikwazi ukuthasha ingakuthasha umnikazi.
siyena. Singaphansi kwe-umbrella kaNkulunkulu. Ayikho into emane isithinte nje ingamthintanga yena. Phela bayibhala umbhali athi thina siyinhlamba. Yes, kanti. Ukuthi kunabantu abangayazi ukuthi masuyinekele uNkulunkulu. Masuyinekele uNkulunkulu. uNkulunkulu umuntu akuyambiyela. Yambiyela. Lithi iBhayibheli ngifuna ukudlula la. Ngalekathi umprofeti ezagoba lithi abantu babuya ngoba sengumprofeti wayengamgoba lo nomdala kaJese ngendlela aye akhewe ngayo wayeyigiant emude ebukeka futhi umbona noma ekhuluma ngisho izwi uyaqhakazelisa ubona ukuthi le ndoda iyashintsha abantu bathi sanibonani ubone la ukuthi bona lo muntu i-actor yenkosi bathi uNkulunkulu wangaya ngaleyo ndlela wathi lalela prophet ngiyazi endlini kaJese unamathoda uzodideka bathi phatha lento ngoba kunento kumele uyiphathe ngoba mawuhamba endleleni yemfundiso ingekho into oyiphethe sisuhlanga uzodideka uNkulunkulu mayakhipha abantwana bakhe ebakhipha eGibhithe kunento akuphathisayo noMose wathi Mose phatha le ngoba mawungahambi ungaphathanga lutho uzodideka amanye basilento ephathwayo basifundiswe lithi iBhayibheli mabefika uthi uNkulunkulu umprofeti ungabheka abantu kodwa masebefikile amadodana kaJese ubheke lento engizokunikeza yona uthi ubheke umfuma wamafutha ubheke wona ungababheki make kwanyakaza amafutha kuyoba yiloyo he noma umgcobo uthi noma bangadlula baphelele abafana baJese uma ngabe enganyakazanga amafutha ungagcobi lutho ubuye nawo amafutha buye nawo ngathi ngemuva esha uvalo sebiza abantu kwanedili kwahlatshwa kwenziwa yonke into emzini kaJese uma ngabe amafutha akanyakazanga wayezothina umprofeti phambi kwabantu kodwa wayethemba ukusho kaNkulunkulu ngoba wabazalwane siyathemba ukukhuluma kaNkulunkulu ngoba umntwana kaNkulunkulu funa ulazi izwi likaNkulunkulu ngoba kuyenzeka ungalazi izwi noma ungayazi advice of God ngoba kuyenzeka empilweni mawuhamba kube namazwi kodwa athi amazwi akuyona izwi ngoba kuyenzeka umuntu agijima indawo yonke athi uzwe izwi kanti uzwe amazwi uzwa amazwi uthi uNkulunkulu wabheka iBhayibheli bandlula bonke amadodana kaJese andlula onke yaqala impilo uthi umprofeti Jese ngabe amadodana akaphelele uthi uJese ikhona enye sengenye manje ikhona enye isekwaluse David uthi umprofeti mlandeni ngoba nginenkinga manje amafutha abanyakazi iBhayibheli walanda bayalandwa iBhayibheli isangena nayo ingena lebhanti ekuthungile ngoba kunento engifuna ukuyabhula la nayo futhi ungena lebhanti ekuthungile leli bhanti leli njengoba lithukiwe akathumelanga ngapostoli yena ubaba kodwa uthumele ubaba yaqala phasese ngoba yena akathandwanga ubaba kodwa uthandwa umama emthanda kanjani umama emthanda ngoba le ndoda lena izaleke ngendlela ethe kwehluka kulomndeni
Hallelujah. Oh my God. Ngicela ukuthi la baba ngendlule lithi iBhayibheli uma eqhamuka uDavide asenyakaza amafutha wase egcotshwa waba inkosi. Phela inkosi wasebuyela ukolusa eyinkosi. Mana uma ngabe lo uJosepha yena Prophet